everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Sekuqhubeke imdotsiswano ke la einkundleni zokuxhumana emva kwembiko yokuthi ke ngesonto Umgibeli wabulala umshayeli wetekisi olenganiselwa eminyakeni ewu30 bathi ki taxi yayiphuma ePinetown iya eThekwini. Lesi sigameko ke kuthiwa senzeka ku N3 eSouthbound eduze neoff ramp yase Brickfield. Izinsolo ezingaqinisekiswa zikhomba ukuhilzisana phakathi komshayeli nomgibeli njengembangela. Kuthiwa ke umgibeli wacela nje ukwehla endaweni ethize embi, umshayeli wayeseyanqaba ke ukumehlisa. Ngenkulindelelo kuthiwa ke wayehamba emtshela ke indlela yonke ukuthi ke itaxi ngeke imela kuthanda khona yena. Wabe seqhubeka ke umshayeli enaphaza umgibeli ngamagama ayiswana nenhlamba kulo lonke uhambo. Kuthiwa uma itekisi isima endaweni ethile wavele wakhipha isibhamu, umgibeli wadubula wabhekisa kumshayeli kathathu washonela khona lapho endaweni yesigameko. Umgibeli ke ube esebaleka egcwala izinkalo okuyimanje okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uColonel Nechwinda uthi basaphenya futhi basazama nokubheka ukuthi lesi sigameka sihlobene yini nempi yamathekisi eqhubekayo kulesi sifundazwe sakaZulu-Natal. Umdotsiswane ke okhona kulezi inkundla zokuxhumana uyethusa ngoba ke abantu abaningi bathi ke uma ku driver lo owadutshulwa cha uyalunga ngempela bayedelela o driver bamatekisi. Most people started sharing their experiences ngempatho engeyinhle abayithola ko taxi driver. Ngapha ke nabo o driver bamatekisi nabo bakhala ngabagibeli ukuthi bayedelela futhi mabekhuluma nabo bakhuluma inoma ikanjani. Kahle kahle bona abahlonishwa ngoba kuthiwa abafundanga. Abanye ke baveza ukuthi ke kungenzeka futhi ukuthi ke kwakuyinkabi ithunyiwe kodwa ifuna ukususa ingxabano bese idida umkhondo ngoba truly speaking guys lento eyenzekile lana akuwenzi nje umqondo ukuthi sengaxabana xatshana ngendaba ukuthi ngicela ukwehla omunye athi akwazi ukwehla la bese kuze kuphuma isidumbu kuze kufa umuntu. Hayi impela kumina akuwenza umqondo. Please do leave your comment below guys and share your opinion ngalenda.